Suziwe. Yawazi ukuthi sokuzofika la engikhathala khona mina. Siyenzeni futhi? Yazi phandle la nxa ngabe ethemba umuntu wakho wayengomhambise ngutsheni, wayengomhambise esibhedlela senhlanje. Into zakho zokuhlala ukukhuluma into eziphuma eceleni. Uhlala umana, uhlala untshuma, uphuma endleleni usiyale. Ngicela ukuthi ukuzama ukwehlisa, ngiyakucela please. Sorry sure mina bengasinye kulokho sengizobhiyeva ngisaphindi. Ngifaka amehla abantu. Ngizozithulela ngasakhuluma. Please, ngangcono ukukhuluma esisodwa. Masiphandle lezama ukubamba umlomo, zip it. Please. Ngoba mina manje ngithwele nzima abantu, ngithwele nzima. Okay, ayisengizobhiyeva. Thank you. Ngimfubuza vele. Kanti wayivela izindlu zihlala phandle. Wayezingahlala endlini. Wayizindlu zihlala phandle singatshontsha amasela ke. Qeda ukukhuza. Kodwa ke enza uthini ngoba ngavele ngikhetha. Sengisabana lo gogo wakho ukuthi ngawuchiya ngizodobha amaphepha. Ngumbuzo bani nalo? Why sizishiya phandle izindlu? Singatshontsha amasela ke. Ngikela Susi. Ngikela. Ngicela uyekele phuma lapho. Please.